Hey, yazi ngiyezwa abantu la bayakhuluma baphatha igama lethu, igama leqembu, igama esalisebenzela, iWest Gang. Leli gama leli alivisananga nje laqanjwa, lasetshenzelwa leli gama leli. Ngiyabona abantu bayakhuluma ezinkundleni, nawe bemedia bayabhala. And yonke lento bayibhalayo, i-most yawo msangano, ayikho leya nto la. Gcwala ngiyakufakela, nangu 6. Yazi, ngiyabona abantu bekhuluma ngomphathi wethu. Yebo wona wamehlela, zange sithande nathi. Kodwa lento abayikhulumayo ngaye, abagawuli babheka abantu. Thina sinehlumane thina, sonongoloza thina. Sibabuka nje bebhala nje abantu phana ngayonke indlela abayithanda ngayo. Abanye nje babhizi, bayapost, bayakhomenta, West Gang, West Gang. Hey bafowethu, ngiyaniqwashisa. Sihleli la, siyakopola. Uzothi uyabhala, uthi uyakhomenta. Ukhomenta into engekho, kanti sikubhekile, uzoba nebhadi. Hey, ngithi ake ngizongiqwashisa. Angingiqwashise. Kanti ngiyabezwa abantu bathi hayi West Gang, West Gang yaseNandi. Angikwazi babakuthathaphi lokho. Thina sinamasosha thina. Amasosha ethu agcwele yonke le ndawo le. INingizimu, iprovince neprovince inamasosha we-West Gang. Kodwa-ke sikhona isizinza sayo. Ngeke ngize ngiveze la ukuthi iWest Gang izinze kuphi. Amasosha wayo kodwa agcwele lonke lelizwe leli. Yezwa nje abantu bekhuluma ngomphathi wethu, bengakhulumi kahle. Thina siyabuka, wena uba nebhadi. Uthi yakhomenta, uthi yabhala nje, sikuqaphile. Nami ngomunye wabo. Ngiyasebenza. Siyasebenza la. Yazi, ngike ngakhuluma nentombi kamfowethu uSomaqhuzu yokubandayo. Ngingaphatheka kabi mengaba ingitshela ukuthi lokhu iloku idibana nawo la enkundleni zokuxhumana. Awuyiphathi kahle. Njengoba nathi singaphatheki kahle mangaba sibona lezi zinto nezibhalayo ngathi. Abantu abayazi into abayenzayo. Bangahambi besuyilana nezinto abangazazi. Nesikude nabo. Kwama singase sisondele. Bazoxakeka. Yabona umnqobi. Ube ngaphezulu kwami. Mina bengaphasi kwakhe. Ukhali sakhe isiginci. Thina silandele ngemuva. Njenganamasosha. Njengoba sihambile nje, sosala sibambe. Siqhubeke la igcina khona. Kodwa abantu abangazifaki ehlathini ilanga likhona, basifake ebumnyameni ilanga likhanya.
bangayisukeli intsha bayithinta emsileni izithulele, ngoba la siyophendula khona kuyoba nzima. Bengizokhipha nje lesixwayiso leso ukuthi thina njengane-West Gang yonke into ebhalwayo siyayifunda. Siyambona futhi nomuntu okhomentayo, siyambona. Bafowethu, yekeni lento le. Usikhuthini, yekeni lento le.